Lokho mina into engizoyenza, ngifuna ukukholwa into evela kuwe, ngoba ngiyazi ukuthi izwi lakho, uNkulunkulu wethu onamandla, lithi lona izwi lakho. Uthi John, mangabe lichaza abazalwane, uthi izwi likaNkulunkulu ngalibona liphuma emlonyeni wakhe. Athi uma liphuma emlomeni wakhe lalinjengenkemba ebukhali kunazo zonke iy'nkemba, isika nhlangothi zombili. Uthi ngiyazi, Nkosi, mangigibela izwi lakho ayikho into ezobe isingihlasela. Kwangathi besingasika leyo phethini, bazalwane, kuphithi ukuthi ke silithembe izwi likaNkulunkulu ngaphezu kwezinto esinazo. Amen. Silithembe izwi likaNkulunkulu ngaphezu kwazo zonke izinto esikwazi ukuzenzela zona ngey'thukuthuku zethu, ngoba izwi likaNkulunkulu ayikho into enamandla okulihlasela. Amen. Amen. So ngiyayibuka lento kaPeter, ngathi uthi Peter, ngathi uthi Jesu, ngicela ukugibele lakhe izwi. Amen. Mayethi nje i-order me to come, ngathi uthi sengicela ukugibela into evela kuwe, sengicela ithemba lami livele kuwe. Amen. Amen. Now iBhayibheli mali ichaza kahle, excuse me, lithi iBhayibheli wahamba, wahamba phezulu kwamanzi, wacwila. Iyangihlukumeza ke le ndaba, abazalwane, mayithi wacwila esehambile phezu kwamanzi. So mangabe uyibheka le ndaba, ubhekisisa ukuthi yini leyamenza acwile, wakwazi ukwazi ukuthi into enamandla okumkhulula izwi likaNkulunkulu. Wakwazi ukuyiqonda leyo nto nokuyi-understanda ngendlela efanele, to the extent yokuthi wabonakala ephuma ehamba phezu kwamanzi engenkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu linamandla okukwenzisa loo nto, linamandla okukwenzisa noma ukukuhambisa uhambo lanje uNkulunkulu uqobo lwakhe. Hayi. Amen. So wakwazi ukuyi-identifya loo nto, bazalwane, kodwa bese lithi iBhayibheli wacwila. If you take a careful look at the scripture, bazalwane, lithi he noticed kunenye into-ke abeseyibheka. At the beginning, ngenkathi behlaselwa, babona uJesu, wabheka uJesu. Ngenkathi behlaselwa babona lento ababeyibiza ngethunzi, bamuzwa uJesu ekhuluma, wasebona uJesu. Wathi ngenkathi esabheke kuye, "Order me to come." Notice ukuthi, bazalwane, kusho ukuthi njengoba uPeter kuwaba khona enye into eyathatha i-attention yakhe, kusho ukuthi leyo nto yayiphambene naye impela. Kuyenzeka, abazalwane, noma inkosi isisitakulile on whatever meko esisuke sibhekene nayo, isitha siphakamisa amagiya naso, bazalwane. Kuyenzeka. Lithi iBhayibheli wabona into eyayimsabisa uPeter. Lithi he noticed the wind, wabona isivungu, wasibona isivunguvungu. He not it took his attention. So kuyenzeka ukuthi ngenkathi uqala nje uthemba inkosi, uthemba izwi lakhe, uzinikele ezwini lakhe, kuyenzeka noSathana akhuphule amagiya azama ukuqeda ngawo. Now listen, bazalwane, soyibona imfihlo la eyaphutha uPeter. One, we must always pay attention to the word. Ngithe mina siqala, uJesu wakhipha ama-instruction awu-two. Yokuqala yathi, "Take courage." Esibili yathi, "Do not be afraid." Sizwe iBhayibheli lapha lithi uPeter, when he saw the strength of the wind, he was afraid. Singake silinge, bazalwane, silikhohlwe izwi likaNkulunkulu. Wenza iphutha uPeter, wakhohlwa into eyayishiwo uJesu uqobo lwakhe ukuthi ningesabi. But kuyenzeka ke, bazalwane, uthi usumkholiwe uNkulunkulu, usuzinikelile ngaleyo ndlela osuke uzinikele ngayo, isimo sakho siphakame kakhulu, sisho ukuqeda ngawe. Amen. Kodwa lithi iBhayibheli uPeter uma ngabe eyibona lento yena wasaba. And when he began to sink, he cried out. Wayibona lento, he began to be afraid, then he began to sink. Amen. So asiyeke. So bazalwane, now uma ngabe uPeter esinka, into eyamenza ukuthi acwile ukuthi wasusa amehlo akhe enkosini. Noma usulizwile izwi likaNkulunkulu, kubalulekile ukuthi amehlo akho uhlale uwajongise kuye. Lithi iBhayibheli babheka kuye phezulu, ubuso babo bakhanya. Always, ngisho usulizwile izwi likaNkulunkulu, into eyakulenza libe namandla okukuhola above your situation ukuthi ubheke kuye. Mangabe ngithi bheka kuye, ngisho ukuthi you must always know ukuthi yonke into uNkulunkulu akwenzela yona noma yonke into enhle esuke ikwenzekela ngaleso sikhathi, yazi ukuthi ivela kuye. Yonke into osuke uyikhola ngaleso sikhathi, yazi ukuthi ivela kuye. Lithi iBhayibheli wanothisa, wabheka isivunguvungu. Ungakulinga ubheke lento ephambene nawe, obheka uNkulunkulu, ubheka izwi lakhe bese ubambisisa lokho akushilo. Lokho akushilo uJesu, wayethe ningesabi. Bazalwane, uma uNkulunkulu eseshilo, iyona into ekufanele siyibambe leyo, kodwa siyibambe kakhulu ekuthenini siyibamba sibheke kuyo. UJames ukhuluma into enzima, uthi masibe ngabalenza izwi. Kusho ukuthi ngamanye amazwi umuntu uyakwazi ukufinyelela ekulazini nje izwi alazi, but bese kudingeka another step sokuthi uma ngabe usulazile ubusuyalenza. Ngivamise ukusho njalo ngale kuyomseli, ngilinganise ngaso isibonelo enza ngaso uJakob, uthi uma ngabe ulizwa izwi bese ungalenzi, lithi iBhayibheli ufana nomuntu ohambayo ozibuka esibukweni, aziphophotha, azenze abe muhle, meke nje wasuka phambi kwesibuko usukhohliwe ukuthi unjani. So ayikho into ebalulekile njengokuthi, bazalwane, uma ngabe usulizwile izwi likaNkulunkulu ulenze. Ukubheka kuye, bazalwane, yikho ukulenza izwi lakhe, yikho ukwazi ukuthi yonke into efanele ukuthi iqhubeke ngey'mpilo zethu sazi ukuthi ivela kuye. Never move your eyes from Jesus regardless of whatever you may be going through. Ngenxa yalokho uPeter wasusa amehlo ngenkathi ezibona uPeter. Iyangimangaza lento ngoba wakwazi ukukholwa ukuthi kahle kahle izwi likaNkulunkulu lingamenza enze into engenziwa muntu yokuhamba phezu kwamanzi, kodwa immediately esusa amehlo akhe eNkosini, he sank. Never move your sight from Jesus. Amen. Izwi likaNkulunkulu linamandla, bazalwane, okusikhulula, kodwa liba namandla noma amandla alo asustain ukuthi sibheke kuye na. Uma ngabe ulazi izwi nje la mavesi lingenasambulo esithize kuwe, kuba bukhuni ukuthi ubheke kuyo. So kuhle, bazalwane, ukuthi sazi ukuthi at all times we believe in the word because it comes from God. We believe in the word because it is God, and with that, bazalwane, we shall never sink. UPeter sank, bazalwane. Angithanda ukusifunda ngisiqhubeka isitori, kodwa lithi iBhayibheli uPeter wacwila immediately esusa amehlo akhe eNkosini wawubhekisa kwizivunguvungu. Wacwila, wakhohlwa yikho konke ukuthi uselikhulumile izwi uNkulunkulu, waqala wahamba phezu kwamanzi, ngoba liyasho iBhayibheli lithi he began to walk on the water going to Jesus. He was approaching Jesus, but when he noticed his situation. Never look at your situation, look at God. Amen. God is always greater than any situation, bazalwane. Amen. I don't know what we go through empilweni zethu ngabanye ngabanye, bazalwane, but I know this for a fact ukuthi each and every Christian siyahamba sihambe sifike leso sikhathi la uzolingwa khona unyakaziswa, but never lose sight of Jesus. Ngiyayikhumbula i-situation yake yangivelela October 28 last year, indoda ifuna ukuthatha imoto yami engikhombe ngesibhamu. Ngiyayikhumbula leya nto ukuthi into eyayenzeka empilweni yami kakhulu noma into eyayenzeka during that time, ngenkathi nje le ndoda ingikhombile, yenza zonke lezi zinto, ikhuluma nayo yonke le nto le, kuze kuyofikele esigabeni sokuthi ayithatheke imoto angishiyele emakudeni, ngiyibona ihamba, the first thing that proceeded out of my mouth were tongues, because ngangifike ngangikwi-situation la ngithi ayikho enye into engikwazi ukuyibheka, ayikho into engikwazi ukuyikhu, ayikho into engayikhuluma. Mhlawumbe ngokubona kwami, mhlawumbe le ndoda ithi, "Hayi cha mfowethu, thatha imoto yakho." Ngangikuleyo point, ingqondo yami was so traumatized, but the first thing yaphuma emlomeni wami were tongues. I was shouting in tongues, declaring tongues as I was running through, ngigijima indaba yokuthi ngicontact abaka-checker, ithathe ifoni yami nayo le ndoda, but into eyayiphuma emlomeni wami through that kwakuyilimi. I remember usisi oqala engahlangana naye, wahlangana ngahlangana naye, ngizwa ngikhuluma ilimi, wayitshela ukuthi ngumuntu nje ophambene. I'm running, I'm speaking in tongues. Uma ngimtshela le ndaba le, ngithi ngicela ngifundise, wangayikholwa le nto yami, but mina my spirit was soaked kuNkulunkulu. The reason why kwaphuma lord is because my spirit was soaked in him. Make sure, bazalwane, make sure Ukuthi kungaze kufike isilingo, soak yourself in the Lord. Leya nto eyenzeka empilweni yangenza ngibone ukuthi ngempela kunamandla ukuzondla ngoNkulunkulu, kunamandla ukubheka nje yena yedwa. So as I was speaking in tongues, izilimi actually zayiqale ngisasebenza during that day before kwenzeka imeko. Ngaqale nje ngakhuluma in tongues, ngabreak off in tongues, ngaze ngacisha i-red, but lento yenzeka because my spirit was soaked in him. That is what fixing your eyes is, bazalwane. Soak yourself in him, wazi ukuthi ayikho enye into eyavela ize kuwe ngaphandle kwakhe uNkulunkulu. Uma ngabe unohlobo olunjalo, unohlobo olunjalo lokumethemba, he immediately responds to you. Ngicela ungibuyelele ku-22. Khona into engichaza ngeBhayibheli lami, bazalwane, uma ngabe liveza ukuphendula kwaJesu. In fact, no, u-29, sorry, u-29. Uma ngabe uPeter ku-28 ethi, "Lord, if it is you, order me to come to you on the water." Then uverse 29 uthi uJesu wathi, "Come on." Akazange abuze izinto eziningi, akazange abuze ukuthi uzokwazi yini ukuyimela lento oyicelayo, uzokwazi yini ukuhamba phezu kwamanzi, uyazi mina ukuthi kade ngiyothandaza into. Akazange achaze into eziningi, wathi was immediate. If you soak yourself in him and fix your eyes in him, always believe in him whenever you are troubled, bazalwane, whatever word that you speak to him or whatever you ask from him, he will respond to you directly at that time. He will give it to you, bazalwane, so long as we soak ourselves in him. Inkosi ike yangenzela enye into, bazalwane, ingichazela ukubaluleka kwezwi. Ngike ngacabanga, baba, isikhathi sifaka okhiye la, kade ngibuka okhiye bethu ukuthi abasasebenzi kahle. Yangikhumbuza into eke yangitshela yona inkosi, ingibulela nje ngokubaluleka kwezwi empilweni yomuntu. So uMoya oNgcwele unako ukuyenza lento kumina, abazalwane. So uma ngabe engichazela uMoya oNgcwele, uthi izwi likaNkulunkulu linjengokhiye empilweni yomuntu. And then the chamber, angithi siyawubona, abazalwane, ukhiye wesicaba, kunokhiye wokuvula, bese kuba nokhiye, siyibiza ngokhiye isiZulu, sisho nje isiZulu sithi ukhiye. Ukhiye lokho okuvula kuwukhiye, nalokho okuba lapha ngaphakathi sithi ukhiye, but ukhiye, bazalwane, yilo ophathwa ngesandla. And then injini le engena esicabheni okuyiyona evalayo, ithi uMoya oNgcwele wangilinganisela wathi, "This is your spiritual life." Uthi, "Look at this as the key is the word of God, but the engine or the chamber is your spiritual life." Now ngabe sengibuka ukuthi kanti libaluleke kangakanani izwi likaNkulunkulu. Ukubaluleka kwakhiye, bazalwane, into ongayithatha kancane, ngoba ukhiye mangabe uwuphathe budedengu walahleka phansi, you have a big problem, ngoba into encane that you take light. But uma ngabe uduse zonke izinto endlini kuba right, but inkinga iqala mekwadusa ukhiye. Awuduswa ukhiye, bazalwane. So uMoya Ongcwele uthi izwi likaNkulunkulu linjengokhiye ey'mpilweni zethu noma in our spiritual lives. Ayikho into ebaluleke njengawukhiye. Umuntu angaba ney'nhlobo nhlobo zokhiye. Mina uma ngabe nginokhiye walesi yasicabha, ngiphelele. Ngisho ungeza kumina uthi ucela ungipha naba okhiye, mhlawumbe okhiye abavela ko-US, kobani bani, uma ngabe unganginikanga ukhiye ongena kulesi sicabha engisoze ufuna ukungena kusona, all those keys are useless. Ngisho ungafika nokhiye begolide, ufike nokhiye bamadayimani, uma ngabe ungawuphethe ukhiye wesicabha osuke ufuna ukungena kuso, ngeke ungene. Ngisho ungafika nokhiye omude, ufike nokhiye omfishane, ufike nokhiye obukhazikhazi ngendlela eyisimanga, kodwa uma ngabe ungawuphethe ukhiye wokungena kuleso sicabha usuke ufuna ukungena kuso, ngeke ungene. Izwi likaNkulunkulu ke linjalo empilweni yomuntu. Uma ngabe ufuna ukuvula izinto, uma ngabe ufuna ukutransforma impilo yakho, you must depend on the word ngaleyo ndlela, wazi ukuthi ayikho enye into eyakungivulela iminyango empilweni yami ngaphandle kwezwi likaNkulunkulu. Amen. So uyangivulela uMoya Ongcwele, uthi ngisho isicabha singasihle kangakanani, but it always requires one key. Lowo khiye lowo iwona osuke ubaluleke kunazo zonke. Ngisho kungathiwa you are a great man, but if you do not possess the key of opening that particular door, ngeke uze usivule. Ngiqonda ukuthini, bazalwane? Ngisho ukuthi ngisho singafunda noma sizame ngezithukuthuku zethu kangakanani ukuziphakamisa noma ukuguqula iy'mpilo zethu, into eyadalela ukuthi iguqule impilo yomuntu, yenze ushintsho oluyisimanga, umuntu akwazi ukuhamba phezu kwamanzi, izwi. Uma ngabe ufuna nje ukutransform impilo yakho nokuvula iminyango ethize, kholwa ukuthi izwi linamandla okwenza lonto. Now ngithe ngiqala ngathi izwi, bazalwane, njengoba linjengokhiye nje, ukhiye awuphathwa ngobudedengu. You are never careless of the key. We must always make sure ukuthi ukhiye ugcina endaweni that is safe. Inhliziyo yomuntu le, uthi uDavide, iyodwa into engiyenza uNkulunkulu, ngifihla izwi lakho ukuze ngingoni. We must always, bazalwane, depend on the word, kodwa siligcine ezinhliziyweni zethu. Whatever the devil will whisper ey'ndlebeni zethu, bazalwane, shall never have power, ngoba izwi likaNkulunkulu sililonde kuphi? Ey'nhliziyweni. Amen. So kubalulekile, bazalwane, ukuthi siligcine izwi likaNkulunkulu. Sengizohlala phansi. Kunento engayifundiswa ubaba Mathe. One of the biggest things angifundisa zona ukuthi ayikho into ebaluleke as much as umuntu enamandla ukuthi acule, egcine sekwazi ukucula kakhulu, mhlawumbe kube khona abantu ecishe kube ngathi ungcono, noma ekwazi ukushumayela, cishe kuze kube ngathi khona abantu angcono kunabo, kodwa ayikho into ebalulekile. Kothi wawumbheka lowo muntu, wazi ukuthi ayikho into ebalulekile njenge-personal relationship yakhe noNkulunkulu. Never look at the amazing words of umuntu, look at God there. If you find God, then you can rely on the person, ngoba uNkulunkulu ukhona. So now it is very important ukuthi, bazalwane, ngabanye ngabanye sibe ne-personal relationship noNkulunkulu. Into eyakwenza nje ukuthi, bazalwane, sinqobe in everything that we go through, njengayo uPeter, uPeter wayene-personal revelation yalo lelizwi, ngoba wakwazi ukukholwa laba ozakwabo besaba. But a personal relationship ibiza ukuthi uzidiscipline wena usuku nosuku ukuzondla ngezwi. Amen. Uzidiscipline wena usuku nosuku against the doubt afikayo enza ukuthi uphike uNkulunkulu noma ugcine ungasamkholwa ngendlela. Hallelujah. So bazalwane, it calls for a personal relationship. Asenze sure ukuthi at all times siba nalobo budlelwane. Lobo budlelwane ngiyakuthanda, ngoba uJesu uma ngabe kuchaza uthi ubudlelwane becloset. Awudingi ukuthi uze ubushofe, awudingi ukuthi uze ubuveze kahle mhlawumbe kubanye abantu, uzuyiveze njengomuntu okholwa kakhulu. According to Matthew chapter number 5, into ye-closet le. Into eyamenza uPeter ukuthi anqobe kakhulu ingoba lento kaNkuluNkulu noma into kaJesu wayikholwa ngaphakathi. Kwakuyi-relationship ayenayo noJesu. Angicabanga ukuthi omunye umfundi wayengamkholwa uJesu ngaleya ndlela, akhiphe the same dialogue uPeter ayikhiphe. As much as babemkholwa ngendlela ezihlukene, but uPeter wakhuluma ngokwedialogue abanayo, azi ukuthi Jesu, mina nawe sine relationship ethize, so uma ngabe ngicela into ekanje, ngicela ukwenza into eyenziwa amandla obuNkulunkulu, ngiyazi ngeke ungiqabele ngoba mina sengihlala nawe ubuso nobuso. So kubalulekile, bazalwane, ukuthi sibe naleyo relationship at all times, ukuze izwi likaNkulunkulu, njengoba ingekho nje into enamandla ngaphezu kwalo, sazi ukuthi into yokwenza ukuthi siwabone amandla alo usuku nosuku ukuthi thina sinayo ne-relationship noNkulunkulu. Amen. So izwi likaNkulunkulu-ke, uma ngabe belihlukanisa, bayalihlukanisa bathi khona o-kairos, khona o-logos, khona elibhaliwe, khona elikhulunyiwe. Into enamandla nje ngalo lonke izwi, konke, bazalwane, kuyizwi, okulotshiwe nokukhulunywayo nakukhulumayo, kuyizwi likaNkulunkulu. Into ebalulekile lapho ngaleli libhaliwe ukuthi lithi iBhayibheli, emveni kokuba libhaliwe, uNkulunkulu uliphefumulele. Umuntu uNkulunkulu emdala wamphefumulela, as a result waphila. Elilotshiwe, ngisho ngathiwa ulifunda njengoba usuku nosuku, awuzukhuluma mhlawumbe amazwi abukhazikhazi njengayo uSolomon wakhuluma noNkulunkulu, kodwa ulikhuluma nje linjengoba liyakukusebenzela, ngoba liyaphila. It has been created ukuthi liphile ezimpilweni zethu. Have that personal relationship, but wazi ukuthi izwi likaNkulunkulu liphefumulele. Amen. So inkosi ibingifundisa nje ngaleyo nto, bazalwane, ukuthi ayikho into ebaluleke ngezwi likaNkulunkulu empilweni yami. So I would like to share this, bazalwane, siyazi sonke ukuthi ayikho into ebaluleke empilweni yomuntu njengezwi likaNkulunkulu. Silikholwe izwi likaNkulunkulu njengokukhuluma kwakhe.